sawubona mngani wami ngiyabonga futhi ukuthi ngijoyine kulena isiqephu kulesi is siqephu sevidiyo lapho sifunda se khona ngezibalo sisebenzisa ulimi lwethu ke mngani isizulu e mngani namhlanje sizofunda ngento ekuthiwa i-subtraction i-subtraction e ngesizulu bangani sithi uu ila bomngane senza izibalo zokuthi sisuse into ethizwe kwenyinto mngane elinye futhi igama esike silsondezelana ku subtraction ile ligama lesingisele lithi minus ngezwe sithi minus nakhona futhi eh u minus mngane iloluphawu olukanje angeke mngane yakhumbele ukuthi u plus sathi kanje umainasi-ke mngani uba kanje mngani-ke-ke um ngizozama ukukutshengisa ukuthi-ke-ke uma wenza iy'balo e, zokususa zenziwa kanjani ukuzo-understand-a mngani ukuzokwazi ukuthi wenza iy'balo eyningi eyisusayo okay-ke mngani um ngizoqala ngokuthi-ke thingikususa nalokho mngane ngibhale kahle subtraction okay, mngane ngiyaqilisa ukuthi akusabhalekile kahle ukususa bhala-ke nabi mngane lapho ephepheni lakho ekhaya kuzokhumbula ukuthi i-subtraction ukususa izibalo lezi mngani umngane lago subtraction igcine ngasolanda laphethe njengale u2 minus 1 bese sithola ukuthi ke sifuna ukwazi ukuthi kwenza bani ke lesi sivaluzi okuchaza ukuthi lokhu sithi 2 sisosa o 1 umngane kwenza leyo nto leyo esingazikuthendza ba umbuzo wemngane ukuthi sizayo ithola kanjani ke le mpendulo yalo mbuzo ngane ukususa kufana nokuthi mengabe mngane umisile imino yakhe uthu ukususa kuchaza ukuthi uzoralisa umno wodwa ngane idifuna uyibuke njengakho ukuthi mingabe ukaduna ma chips amabili mingane wadla ama chips awodwa usuusele nama chips bangakho mingane uyabona leyo nto uma udla ama chips awodwa chaza ukuthi mingane ususele ne chips nama chips a wodwa futhi Em angezi mncane khumbula ukuthi kufanele ukwazi ukubala ngaphambi kokuthi sihlanganise ngaphambi kokuthi sisuze mngane wami engathi usuyakwazi ukubala ufune kumisa iminyaka yakhe ow2 ukuthi noma ubeka amapackage aka amachips aw2 utjengise ukuthi namachips akho namaphayisa aka amachips aw2 bese uyathatha iphakethe lodwa mngane ulile mase udlile mngane angithi ngasikhathi ubekau-two uyakwazi ukubala uthi one ama-chips two ama-chips ngalezi sikhathi usudlile iphakethellodwa lakhulu ama-chips usale iphakethele lodwa mngani nalabo futhi uyakwazi ukubala uthi one ama-chips uyabona mngani mase usho kanjalo-ke mngani usuke usufikile kwimpendulo yakho um asike sithi-ke mngani-ke bunoswed abawu-ten mngani ubunoswed abawuthen kosi tabow 10 wapha umngani wanga badwe sithi makho wapha abawu2 wapha abawu2 wabapha omunye umngani wakho mngani umbuze manje ukuthi ke ungifake u1 walam ngani so ukuthi manje wena umngani ususele lo sidi bangakhe ngoba phela umngani wakho usempili wena bangaki manje usidwe singaba ongakwazi ukuthi ubahle uyayibona leyo lapho ke umngani futhi nakhona into engayenza ukuthi ubeke osidi bakhe abawu10 njengamanje laboswid laba ngizobamaka ngeminwe yami kube ngaz uthi usuungqamule iminwe wakhe u-tw uyabona mngani kube ngaz ukuthi laboswid laba abau-tw abasekho lani ebese mngani masesuuhlele nale minwe lesela uzoyibala-ke le minwe mngani uzeufike ekugcineni ukuthi le minwe le mingaki mngani wena umngani ngoba noswid uzobe bala oswid bakhe ukuthi one two three four five 678 Msiyaphia uwentake mngani ukuthi answer yakho u8 mnganike kodwa ke awuzohlezwe ukusebenza esimini awuzo kwesinye isikhathi futhi uzobungakhulumi nginto enje njengoswido baphethi ngeSANDLA eh kwesinye isikhathi mngani uzokhuluma ngezinamba einkulu ekufanele kuyisuzwe onge ukwazi ukuthi uyibalela iminyweni yakho izinto ezenkulu futhi ungeyakwazi ukuthi uthathe oswidi ba uphisane ngabo bese ubala laba baselwe mngane ayibona leyo nto so sizofunda ukuthi keke from ukususa inambe ezincane kanje namngane ebalekana ngeminwe nangaleyo boswidi bakho baphethe kuyena inambe neenkulu ukuthi sizosusa kanjani ezenye indlela esizosusa ngaze mngane izizofana nalezi sazenza lapha nikhlanganiseni emngane Obviyasi njengano kokhlanganisa ngatshengisa ukuthi uma ukuthi imeni yakho ayanele noma mhlawumbe lezi nto ehlanganisayo awuyiboni ngamehla akho awuyiphetha ukubonothido baphesa yini nani ungathatha noma yini ekhona noma ungathatha matshe egcekene mingani noma ungathatha ugonondo ubabeke la babileyo number leyo oqala ngayo sike sithu mingani buqala ngamatsha awu20 usuyaphisana ngawo5 ufuna ubona ukuthi usele namatshe amangaki imngane um if wenza kanjalo okay sorry ifngixolisa mngane if wenza kanjalo usuyaphisana ngalawo matshe awu-five usela nalawo u-fifteen uzokwazi imngane ukuthi noma ngabe kuthib kade unoswido abawu-twenty uwaphisana ngoswido abawu-five uzosala ngamatshe awu-fifteen okay emngane right. okay, okay. okay. um kuyividiyo elandelayo sizobala ke manje sisebenzise ugonondo em ukuze ubone umzekelo walento engisho yomkani emva kwalokhu ngizobethe ngikufundisa ukuthi sibalana kanjani phansi ephepheni noma ugonondo bengasekho ngani ngiyabonga kakhulu ukuthi ubukele ividiyo yamhlanje usele kahle mkani ngiyabonga